Ya bafethu isona ke lesi sigodlo senu. Ya sihlala khona la senoDonald. Okay, imake ngibonisa abantu mfethu ukuthi ukhuluma ngendaba ekanjani. Bafethu yona ke indawo abafethu abatholakala kuyona le. uMcDonald nje bafethu ose-Pine Town. uMcDonald ose-Pine Town bafethu. Makuthi unesifiso sokuthi uzoxhasa abafethu uzobathola la. Bafethu isona lesi sigodlo. Ayikhona la. Yebo. Bafone njani? Siyaphila njani? La isikhona. Mfowethu thina ke la suhlelo ekuthiwa siphazamisekile online show. You understand? Kahle kahle la thina mfethu suke sifuna uku-understand ukuthi kwenzakalani yabo. Njengoba senificile nje nihleli lapha yana ngiyabona nesikhathi ukuthi sesambile thimbo seku1 yini vele kuyosha u2 manje kahle kahle vele wenzani lapha bafu Ya kona ngokwenkosi yami bengiphume naye endlini. Uhlala endlini unendlu Phela sithi izindlu ngoba phela sifihla ikhanda. Okay. Kuma-tin house yonke leyo nto. Okay. Kahle wena mfethu ngokudabuka nje udabuka kuphi nendawo? Ngidabuka le eMgababa. Okay. Emakhaya khona. Esigodini sakaMpunzi endlini. Okay. La uze ngani? Ngize ngabo nje lokho ukuzophanda. Okwamatoho lokho kusibeka lapha emgaqweni. Okay. Wena mfethu njengoba uthi njengoba ula njengoba ngikuthola khona la ePine Town wena usuka kuphi nendawo la uhlala kuphi nendawo la ePine Town? Ngisuka endaweni yaseMawosi. Okay. Kuthi wami ngiphume ngo5. Lapho la ngihlala khona. Kule ndawo lesibheka kuyona amatoho ngifike khona ngo6. Wasekuseni. Lokho ngihleli ngoba kuyisikhathi lesi. First. Ngifirst. Yini abantu abasabathathi nabantu lapha? Ngebhadi kuze kufike lesikhathi akekho noyedwa osele wafika wathi ufuna noma ukuphakamiselwa lo. Abelungu sekungathi lePine Town abekho sekungathi nje imake yini wena walindela belungu yini ungalindele odaki? Ngesimanga sasemakhaya sazi ukuthi ngabe size eThekwini size kubelungu. Nanoma kuthiwa umqashi umuntu omnyama kodwa kube kwenzeka ukuthi ummise ngomlungu ngoba nje indlela esakhula ngayo ukuthi umsebenzi owabelungu. Okay. Njengoba nje kungahlangani kanje isikhathi size sihamba kangaka uke wenze njani? Kuke kube nzima impela ngoba nayo imbangela yokuthi uhlale kuyikubili isikhathi lesi usuke sophoqwa nayisimo usuke sokusibaleka nasendlini ngoba phela nakulezi indlu sihlala kuzona qashiwe. Kuthiwa ngihlaliwe nje mahhala. Manje ugcina sobaleka nazo zonke izimo ezikanjalo lapho kanye baqala inyanga nje la komhla ka3-4 yiloko nje ufike ubone khona kahle ukuthi hayi inkinga. Nako ukubalekela standing isimali sokuthi imali ayikho imisebenzi ayikho kuyimbangela ukuhlala kanje. Ekubeni ukuhlala kanje kungekho kuhle ngoba kube kufike abantu bafuna ukuthi hambani nokwenza inkohlakalo thizeni bese kuba wena ukuthi uyazazi unezingane zenu ucabangela mhlambe wena khona abake bafike ngale kwaloko ngabe udlala ngendlala ukuthi uhambe lapha usuke sozazi wena ukuthi kahle waphuma ini ukuthi uyokwenza umuntu sezinje aphephe ngalowo ndlela hayi bona kunzima. No sengibuza ukuthi ukhona owakwafika mhlambe waba nenkulumo ecishibe kanjalo. No phela wena mfethu la kahle uthiphisa nomunye usasekhaya osazocabanga ukuzofesa athi mayefika afike sazi ukuthi isimo sala simi kanjani abe aware ukuthi mayefika ezophanda la
ike la uphatha khona isephanisana ema-McDonald's. eMcDonald's. Okay. Ukuze naye mayefika afike esazi abe alindele ukuthi khona abantu abakanje abake bafike, understand? Noma nje usithi fahla ngesisodwa istory esake senzeka mhlawumbe noma ubra wakho mazi into yake yamenzekele yabo. Kona bayafika ngaleyo ndlela leyo ukuthi umuntu uke mhlambe athembe ukuthi une-ID ngoba phela usuke uphume ngokuthi uyofesa. Uyazi ukuthi uyisiqiniseko sokuthi i-ID Ikhona. Abanye bavume bedlala sona isimo sendlala. Abanye kodwa bahambe baye kuvulela abantu amakhadi abo-Capitec babanikeze o-200 babanikeze nama-ID abo bavule nama-ID abo Okay. babanikeze nabo-200 lapho. Yazi ukuthi kungabe khamba isikhathi umuntu mhlambe athi uvula mhlambe izinto ezithize kubonakala ukuthi hayibo bhuti wami ngabe uyakweleta nani indaba yasuka khona kulokufesa kwakhona la sifesa khona eMcDonald's. Zike nje zifike izinto ezikanjalo ubone ukuthi hayi nangu umuntu efuna ukushayisa ifraud yabo. Yeah. Kubalekile ngempela ukuxwaya Sixwayisana yakho mengabe ufesa ngoba abantu vele bahleze besagethile ukuthi umuntu ofesayo i-ID ihleziko uthatha i-advantage ukuthi mekufica ngale khathi ngo2 indlala iyasho iswini yonke lento ungavuma noma yini bagcina sebevuma noma yini kwenzeka ngalo. manje abanye wena mfethu phela abanye abelungu nabanye odaka aba-right basuke besabela lento yesandla. Ngithi nini inkinga yini nisuke yabo nje isicefe sabantu abaqasha abafesa emgaqweni inkinga yabo musu baqashile umuntu ufika ntshonje lapha kuyiqinisa impela lokho. so manje leyo nto mhlambe let's say wena umuthi uyayikhulumela ebantwini mhlambe makuthi khona ofisayo mhlambe onengadi noma ebone egcekeni kugcwele mhlambe efuna umuntu kodwa usaba lento yokuthi mayelanda umuntu lapha kaMcDonald's uzothi wena usuhamba untshontshe something kwakhe. Phela abantu abaningi abasabaqashela abantu ngoba yileyo nto. You understand? So ayikho enye indlela wena mhlambe ongathi uyikhulumela ngayo ukuthi unazo insandla kodwa vele umuntu akazi asho ukuthi unesandla. Akubona njalo. Ukuzikhulumela kwami lapho nokuveza uvo lami ngingasho ukuthi kuhambiselana nalento leyo ukuthi njoba kade ngike ngabeka ngiqaleni ukuthi kuke kufika umuntu a-offerishe ngokuthi ufuna uyomenzela ikhadi lasebhenki nge-ID yakho. Sekuke kubuye lapho ukuthi kahle wena uwumuntu okanjani unalo elithemba lokuthi lo muntu loqashile uyobuya kuqashe ngelileli ilanga. Sengingasho ukuthi sekushiyana ngokuthi umuntu kahle ekhanda lakhe noma kubo okanye kahle yena uphila impilweni noma uphuma ekhayeni enjani sengingachaza lapho uyayibhema yonke hayi ubhema ugwayi yeah noma ubhema thanga hayi ngizana ngibhema ugwayi. Okay, hayi ngiyezwa baba mhlambe awufuna ukudlulisa nje wagcina nini ekhaya le emakhaya ungasabi khuleka unyaka ophele olandela lophelile unyaka ka 2024 mhlamba uthanda ukudlulisa nje ukubabingelele mhlamba bakwenze kukhona olubonayo lolu hlelo. Bengakujabulela ukubabingelela ababukeli bohlelo emakhaya nabo bonke abakhona nabo bonke abasaziyo nabo bonke uyaxhumana nabo ekhaya mhlambe ubakhumbuza ukuthi usaphila. Kona noma kuke kuthatha isikhathi ngesimanga sayo le kodwa mhlambe awufisi manje ukuthi mhlambe kuboleka ifoni ukufone nje ufonele noma osekhaya ukumtshela ukuthi hayi khulileka ngikhona. Okwamanje ama-contacts details akhona emakhaya ayinkinga. Okay. Angithi-ke emakhaya enye into eyenzakalayo angithi yabo njengoba vele la izweni kukanje and abantu abaningi
bayathuka ngehlobo zabo yabo. So kuyadingeka ukuthi ukuyovela ekhaya ubakhombisa ukuthi ukhona. Kuyiqiniso impela. Mhlambe awuthandi wena ukuyivulela into yakho noma uqala ibhizinisi lana encane. Kona kuke kufike utwaba emqondweni. Kuke kufike emqondweni. Ngoba uyazi ukuthi ukusebenza kuyakulimit ukuphila kwakho. Ngoba wena mfethu usuke usuvuka ekseni emsebenzini ntambama uyaphuma. Uphinde futhi uvuke emsebenzini ntambama uyaphuma. Uzothi usugugile. Uthole leyo madlana encane empesheni sekuphelile. Phela akusho ukuthi mawusugugile impilo isiphelile, impilo isaqhubeka. Uzothi usugugile usuyikhehla. Ila uzobona khona ukuthi kushuthi lento yokusebenza kahle kahle iscam. Ngoba manje uzobe sekumele uphileke manje. Uzophila ngani? Ngoba imali ingendlela adijwele ningena ngayo izobe singasangeni. Angithi wena ubujwayele every month ingena imali. Izoma ke imali. Mase uzolinda imali la ka labor eyakhona. Izothatha isikhathi esinganani. Iyofica vele nawe uyilambele uma ifika ikusanganisa. Gijima uyothenga imoto uqede yonke. Uthi uphela unyaka lo usuyashizile. You understand? So mina elami yiphuza ukuthi qala into encane ngoba angithi uyabona mfethu ukuthi amatafula kuvulekile. Mhlambe mangase kube khona umuntu ofisayo ukuthi afake isandla kuwena. Athi ufuna ukukusiza ukuthini uvule mhlambe itafula. Yabo? Mhlambe mayifuna ukuthi axhumane nawe direct angenze njani? Hayi lento yokuthi ushiye inamba yomunye umuntu cha. Hayi futhi nalento yokuthi mabefona bazofunela mina ngifuna ukuthi mabefuna wena bathole wena la utholakala khona njalo. Let's say makuthi khona umuntu ozoyibuka lento mayisiyamthinta afisa ukuthini akuxhasa ukuthini uvula ibhizinisi lakho noma afisa ukuthi akuqashe la ezokuthola khona la uhlezi ukhona. Ngingasho ukuthi ngitholakala eMcDonald. Okay, uhlezi useMcDonald. Okay. So ukuze azokwazi ukukubona usezokubona angangibona ngasi iskipa lesi. Awuphenduki. Iskipa sakhona lesi. Sohlelo lethu. Thank you. Hayi, alright, hayi ngisungahlala ke bafu. Akakubona ngaso. Futhi asifuna ukuthi mayizosiza wena eze kuthina. Sifuna yena eze kuwena direct. Yabo? Hayi ukuthi uzofakela mhlambe thina sokhipha inamba yethu sithi afakele thina imali asifuni leyo nto. Thina sifuna eze kuwena nje. You understand? Mfethu, siyabonga isikhathi sakho bafu. Hayi thank you. Siyabonga. Into esesizoyenza thina sokupha lokho esinakho ukuze ukwazi ukuthi uphinde futhi ubuye uzophanda nakusasa. You understand? Hayi thank you bafu. Siyabonga. Bafu nija. Siyabonga kuzonija. Hayi sikho. Sikubingeleleke ohlelweni lethu. Usiphazamisekile online show. Bafu. Hey, nawe ngiyakubona uhleli lapha nale out le obuhleli nayo yona le eqeda ukuphuma lamanje. Nebafu ngiyanibona ukuthi hayi niyaphanda lapha. Mhlawumbe uma ungasichazela mfethu ukuthi kwenzakalani. Njengoba vele senihlala isikhathi njengoba yabona nje isikhathi usibona sesika nje. Sekulate phela manje uma ucabanga khona into esingenzeka. Eqinisweni nakuthi kungenzeka noba yini. Kodwa engawuthembisa bona kungenzeka noba ubani. Not me. Ongenzeka kube khona into ofikayo afika thathe mhlawumbe abantu ababili nami ngeje ngaleyo ndlela. Yabo. Kona amathuba manje mancane ukuthi ungabasathatha lapha. Mancane ngoba sibaningi njengoba sibona. Yabo. Silapha. Okay. Manje mfethu wena ngokudabuka nje vele udabukaphi?
ngokuhlala ngihlala eClaremont. Emakhaya ngidabwa eBizana esigodini sabaBiba. Awumfondini awu danke hayi mfethu. Before wenza muphi umsebenzi? Ya benzenza ipainting. Okay. Clean amagceke. Alright. Shaping, landscaping, yonke into ezinjalo. Okay. Manje wasewalahlekelwa itoho lelo bukade uphila ngalo? Yebo nakuthi ngasho kanjalo ngoba umsebenzi awungumsebenzi oqondile, umsebenzi omane uthathwa manje ubhekela izibhesi lo muntu athe wakuzama. Okay. Manje awufisi wena ukuyiqalela something yakho ethi wena nje mfethu, ngoba umuntu nomuntu unayo i-idea yokuthi mfethu yabo mhlawumbe mangase ngithola ukuthi ngaqala into ethize, you understand? Yebo but I understand. Wena yini ongathi nje mfethu ungayifisa ukuthi okay mhlawumbe ngase ngithola umuntu ongangisiza ukuthi ngivule ibhizinisi thizeni, mhlawumbe lokudayisa noma mhlawumbe elokuthunga noma mhlawumbe yabo elokutshala, you understand, noma elokufuya. Wena mhlawumbe iliphi wena lakho mhlawumbe? Mina futhi ngingawujabulela ukuvula ibhizinisi. But into enshaya kakhulu ngishaya i-backup yabo. Yeah. Umuntu ozongiqondisa ngokwebhizinisi. Yabo. Okay. Kwazi ukuthi ngithole le permit ukuthi nginebhizinisi okanye ngenza ibhizinisi. Yebo nje. Manje ngamdinga umuntu ongangisiza nje lapho khona ngizoba ngithole ibhizinisi. Ozokululeka izibhizinisi izimo ezenzekayo ngokwebhizinisi uzoluleka. Okay mfethu. Nozoba futhi ozokusupporta. Okay, let's say makuqhamuka umuntu ke manje ozothi okay mhlambe for now mhlamba athi hayi awuqale naka ungamhlambe uqala udayisa amaqanda. Afuna ukukutest ukuthi wena umuntu onjani yabo. Mhlambe unesandla noma unaso isandla. Ngoba abantu abaningi abasabaqasha abantu ngoba basaba ukuthi most yabantu banesandla yabo. Kahle labuthi ibhizinisi ngingaliqala ngenza itafula khona la ngaseMcDonald. Nganetafula lapha yabo. Yeah. Wathi ke ngokuthi angina permit ukuthi ngingakwazi ukubeka itafula ngaseMcDonald. Uthe mawufika la amaPakistani kurenta wona la wahlala la. Adayisa la. Manje angiphansi kwekhephi le ilokhuzile iphambi komnyango wabo. Hayibo wena lo lapha ya? Yabo mina. Qhubeka mfethu. Yes. So ngashiya kanjalo ngoba ndingenayo enye indawo engakwazi ukuthi ngithole ukuthi ngiqhubeleke nebhizinisi. Yona ibhizinisi ngiyalazi. And useke waba nalo itafula. Yebo senginganalo. Ngashayeka ukuthi anisenayo indawo yokuthi ngiyakwazi baniqhubeleke netafula lami ngoba itafula lami kahle ngangikwazi ukuphila ngayo. Futhi impilo eyaphambili. Kodwa into engishayayo ngashaya ipermit ngoba umasipala uyafika niqoqise. Yabo. Nokufika kwalabantu barenta le building. Nayo inshayile. Aberenta before babengenankinga kodwa la bafika bebanenkinga. Ngakwazi ukuthi mthethiso ngoba uyibona abarenta la. Ngasuka ngaleyo ndlela. Kahle kulokhuzana kuvulani lo wangenzela amawunetha imvula. Ngangenankinga nokuba la elangeni eduze kwami. Ngoba vele indawo eyodwa leyandawo yabo. So engenankinga lendiqhuba kahle ibhizinisi. Inkinga ngofika beyivula. Okay, babengakuhluphi mhlambe umetro mawuqhamuka? Yebo umetro obungihlupha ngokungiqoqisa. Mhlambe small especially mawuphela inyanga. Yeah. Ngoba nami ngabantu yabo bengixolise ngokusenza ba understand badinga ipermit. Bazongithathela impahla bese ngiyozikhipha lapha uzikhipha khona kwametro. So nami ngiyibona ukuthi ilento izoqhumisa. Wemfethu awume mhlambe bangase manje sambe siye lapha ya siyozama uku-apply ipermit yokuthi ukwazi ukuthola ipermit. Singahamba? Hayi singahamba ipermit kahle ngiyayidinga. I-ID unayo? Yebo mina.
uyiphethe angiyiphethe manje. okay noma sifike sithole information la ngithi uyabona la phezulu Yeah. la kamasipala la kubuye kuzokhokhwa khona amafine Yebo. nekumele sibuze khona ukuthi uma ufuna ipermit yokudayisa etafuleni ngoba ziningi ikhala ezivulekile Yebo, ngiya-understand but ngiya-understand. uthini Hhayi ayikho inkinga futhi singaya lapho sithole ukuthi inamba yasekhaya nayo nayo inamba yasekhaya. bukhona oxhumana naye Hhayi vele ngiyaxhumana abantu basekhaya yabo. okay khona wagcina nini ebhizana Ngigcine ngo-April after Good Friday. oh hayi ngcono wena ngoba usando buya Yebo. hey mfethu kahle bafethu sabantu yabo Yebo. kumele sizwelane yabo ungathi ngoba ngibona ngingenalutho wena mase ubona ukuthi kumele wenze noma yini kumina thiwe inxeba lendoda lihlekwa ngoba ikusasa awulazi likuphatheleni you understand namhlanje ungangihleka kodwa kusasa lo muntu omhlekayo uyena ozobe usufuna kuyena umsebenzi Yebo, injalo futhi. ubani ozobe sesilima lapho Ngisho ukuthi ngilobehleka isilimo. Ngoba wena bengayi-understand isimo sakho ukuthi sihamba kanjani. you understand Aqhubeleka ngokuhleka kanti ukuhleka kwakhe uyakupromote ukuthi wena uphumelele. mfethu kokunye kuyenzeka-ke wena mfethu ukuthi uthi usuyiplanile into yakho usubona ukuthi izinto zakuzihamba kahle mase uyabona wena ukuthi izinto seyimila isaqhubeki mase kuyaphoqa ukuthi kumele uphindele ubuyele kuphi emumvu uqale phansi yonke into Yes. umuntu ngoba yena akazi ukuthi wena iplan yakhe ithini yena usezokuhleka athi uwile kanti akazi ukuthi wenze njani ubuyele back kwi drawing board wahamba uqala phansi you understand and thina sabantu abamnyama ave sisizakala ukubona omunye umuntu omnyama esenkingeni yini vele lapha yanikaze nje nibe nayo inkinga ukuthi kuxatshwane kuliwe kubangwe obasi mabefika Hayi kona kulo into engekho kulo. Kodwa ukuthi into ephazamisa kakhulu ungcono mayefike azikhombele. Yabona mazofika athena udinga umhlanga abantu abawu3. Sonke sizobe sifuna ukungena emotweni. Ugcina nasemotweni yomlungu uyivulele kanti yabo ayikona umlungu akhiphe songaphakathi ngoba ngani zihlabana nje ziyalamba. Yabo sonke silambele itoko. Kwenzeke lo usale kwenzeke ungene. Yabo kodwa hayi impi asinayo la. Sihlompene kakhulu. hayi ngibonile nje noma ade ngifika ngibonile zonke singibheke emehlweni and yawo Buda injalo buda makhona nje umuntu okhuluma ngendaba yetoko sonke futhi siyafocusa sibheke emahlweni yebo into enjalo ugcina nawe ubone labantu ngempela labantu bayawudinga umsebenzi even kumanje njengibona ukuthi kusagcwele kanjani kusagcwele la ngicabanga ukuthi babili bathatha abantu asebegodukile kwesimo sempilo ugcine kaba esikoleni bafu ugcine wa grade 12 hawu mfethu yazi mfethu kuningi osengakwenza ungalingi uyibukele phansi brazo you understand ngoba iyakwazi ingane encane yakini ikhule ijike ibe nswempu kunawe ileyo nto iyabonisa ukuthi usengenza as long nje mawuvukile usengaphinde futhi uphinde futhi uyophanda ukuthi umunye umuntu uthini mfethu akwenzeli yena wenzela wena unazo ingane baba yebo nazo zingaki 03 oh mfethu uyapema yebo ngibemugwayo phela yebo ngibemugwayo okay hayi mfethu yazi nasenze nje into elula asike manje siphume sike sidlule lapha yasiza ukuthi bazothini so wena uzobe usuyithatha from lapho ke and nami ngizolibele ngifika ngikubuza ukuthi kuhamba kanjani wenzeni usukuphi neprocess yayo ipermit ayikho inkinga kodwa singaya siyodlula khona sizokwazi ba sithole information yeah ngoba wena mfethu uma usuthi uyabheka kahle into esidingeka manje ukuthi basinike izinto zokusebenza nanokuthi ugovernment kumele aphoqe ukuthi asisupport you understand
ilungelo lakho mfethu lokuthi ugovernment akusupport ngoba kuyafana nama-ID yabantu bayawathatha ufike uhambe uyofaka i-ID yakho lapha ubhalisele ukuthi ucela ukuxhaswa uthi uyabona i-ID yakho isisetshenziswa umunye umuntu hawu manje kuyafana uzothi uyokhalaphi ngoba unalutho unobody uma uzokhuluma uyahleka ubabukise kwesilimo hayi bafazi asidluleni khona-ke mfethu siyabonga nje mfethu nawe ukuthi ukwazi ukuthi ube nesikhathi sokuthi ukwazi ukuzothula udaba lakho la kuthina abazali basesekhona ekhaya besekhona uma ubaba sewasishiya emhlabeni okay nibangaki kini siba-5 okay bafai hayi sibonge-ke baba sibonga kakhulu ngiyabonga ngesikhathi sakho okay sharp Mrs. Yeah. Sure bafo sesifikile-ke la usizakele bafo yebo bhuti ngisizakele ngoba uthi bandilindisile bathi sengibona ngenyanga ezayo okay kodwa kuhle ngoba usunayo i-clue yokuthi kumele wenze njani uma ufuna i-permit yebo bhuti bangichazelile konke bhuti ukuthi hayi funeka ngenze kanjani so ngiyakubona okay nathi nje sohlala libele sifika sokukhumbuza hayi siyabonga-ke bafe akubonga mina bhuti ngosizo lakho alright hayi danko